Babukele bakhona uphinde futhi namhlanje ubuyile umthandazi wena uDlamini. Subscribe umthandazi Dlamini. Indoda ethandazako iyangenwa ngamandla seseyincane. Ngiyanithanda bukela bokukhona emakhaya. Ngumthandazi mina ngisiza abantu abagulako bafuna umsebenzi, bafuna banenhlanhla, angithwasisi. Angithwalisi futhi. But bafuna banenhlanhla, ibusiness. Phambi sesithunywa. Unenkinga ekuphaka kabi. Mina ngiyakusiza kakhulu into efana leso. Ngihlola ngebhodlela ngilo lelo. Ngihlola ngebhodlela. Ibhodlela ngihlola ngikuhlulisa bese liyaveza ukuthi kwenzakalani. Lento ivela njengefilm, njenge-TV, njengemimoya. Ngibuye nganza kwethu ngihlole nangesibuko. Nasibuko sami. Iwasho mina ngisebenza ngazo kakhulu ngenza kwethu. Mina ngisebenza ngani? Ngeyiwasho. Naso sekuqala. Iswasho lesi. Naso iswasho sakhona sinye. Iswasho lesi. Esinye futhi swasho lesi. Babukela bakhona emakhaya. Ngisebenza ngeyiwasho nangomuthi if umuthi ufuneka ngiyawulanda. Mina ngehlela umoya. Ngangisebenza ngithola umsebenzi uphela. Ngithola umsebenzi uphela 3 months mina kakhulu yaphela umsebenzi. Impilo engiyiphile ibenzima kakhulu ngize ngifike la. Ngikhule ngihlupheka, ngikhule ngisokola. Namhlanje angihlupheki ngiswele kuphela. Ngoba ngiyakhona ukuba nemadlana, ngiyakhona ukuphila. Namhlanje nginenkomo, ngineplazi, ngiyazi imoto engihamba ngazo, ngiyalo nechannel ka YouTube niyangibukela nini. Impilo yami nje isingcono mayisafana sekucaleni. Ngangihlushwa abantu abadala but mina bengingaphuphi ukuthi ufuna ngiphuphe kumlephe ndabuko. So yonke into engenzayo ngenza ngokamoya. Ukho into engayithandi ngenza ukuthi enziwa ngabantu. Yebo siyavuma abafundisi bakhona nami ngumfundisi. But uma ngikuprofita ngitshela indaba zakho, mangasukusho ukuthi ngibona ufake underwear ebovu, underwear ered. Akasiyo umoya lo isalamisi lelo. Uma umoya wakudala, umoya sezayoni, umoya wekusiza abantu. Bofike usho umuntu uyagula kanje angasizakala kanjani. Ngisho ukuthi ngibona isidumbu ekhaya kini, ngibona ukuthi nokuthi ekhaya kini siyavimba kanjani. Ngibona umsebenzi ukuyaphela emsebenzini, ukuze ungapheli ungenza kanjani. Hayi ukuthi ngithi mina manje, hayi ngibona imali engaka ebank, ngijikwa yini ebank lakho. Lo moya sokukhona manje umoya webugebengu, umoya wekucola abantu. Umoya kukhona lapho ungakhona ukufika khona. Angikwazi ukufika ekamelweni lakho empedeni ukuthi ngingathi umoya umbhede wakho ume kanje, umbhede wakho ume kanje, unkosikazi wakho unema underwear la ngi5 ecala inje. Asisiyo umoya loyo. Umoya ugcina endaweni efanele futhi umoya uyahlonipha, umoya uyahlonishwa kanza kwethu. So mina ngimile ngize ngihambe emhlabeni ngithi lidlozi likhona, umoya ukhona. Bese futhi banemoya oyifake, lo moya ongena lapho ngafanele kangakhona. Kunabantu abavimba edolobheni athi umuntu ngiyabonisa ukuthi manje umuntu ofuna umsebenzi, kumanje uphethe imali engaka lesikhwameni sakho. Uthi na yebo vele kunjalo. Lo muntu yokushaya ngesalamisi sigcisa khona bathi hayi share isikhwama la kimi, hambisele ikhandela imhlophe lapha biye ngikhulekele. Lo muntu uvele manje awuthi uyabuyela akasekho. Uza la ekhaya la nihlala khona. Uma kuthiwa ngenze ubugebengu ngizokhona ukungibopha ngoba naka ekhaya ngihlala khona uyazi. Indaba sedolobheni ayilungi. Mina ngenza kwethu angiphiki. Angisho ukuthi kulonke edolobheni. Edolobheni ngiyeza kini ngizonithengisela iwasho zami because ngihlala ekudeni abanye bakhona ukuza kimi. Hayi ukuthi edolobheni ngisebenzela khona cha, ngilethe ini iwasho. Futhi uma ngabe ngithi umoya ukakhulumiswa ngilinde kancane, ungaphatheki kabi. Mina ngifuna ukuba nemoya wekunokha abantu ngoba ngisebenza ngabantu, angifuni ukugcina abantu sebangilwisa, abantu abasangithandi. Yebo nami nginamaphutha ami. Ngeke bakuthande bonke abantu abayona imali but masihlayini kuphi eqinisweni. Abantu abaningi bahluphekile, bayagula. Bafuna umsebenzi, bafuna inhlanhla, bafuna impumelo, masingandlali ngabantu kanza kwethu. Babona bakhona emakhaya, ngingumthandazi Dlamini futhi ngaloko ngineligunya futhi ngiyazethemba nesibindi. Noma ngathi ikhonto ezokwenza yona uyayihlupha, ngeke ukholwe nokungivala. Nami ngiphethwe ngabakisha basekhaya umama nebasekhaya kithi kaDlamini. Bangiphethe ngiyazethemba, lela nginako ku right. Yebo nawe nento zakho ezenza ukuthi unjinge. Yebo phela ngokwakho, nami ngisenza ngomoya. Ofuna ngimhlambulule ngikhona ngila. Ngenza ngeswasho nangomuthi, nangomkhuleko, ngihlola ngesibuko ebhodlela nangomoya. Inkosi nibusise bona bakhona emakhaya. Ngiyanithanda. uNkulunkulu abe kunye nani. Bye bye.